Uyabona umuntu ongathi ngake ngazonda umthandeni. Lo muntu loyo ngabe uyangisukela. Honestly, umuntu nje ongathi wake wabona impawu kimi zokuzonda umthandeni uSK umfoka Manqele. Hayi lo muntu nganiza kwethu ngabe uyangisukela impela. Futhi lo muntu loyo ngabe uyisitha sami. Abe uyisitha sethu sinomthandeni. Thina sinomthandeni seloku saba abangani. Umthandeni efike emculweni ngo2013. Esahlala lapha ya e17 eMlazi. Uyabona? Mina ngesikhathi umthandeni ehlala e17 eMlazi, mina ngangihlala lapha kwaPhi. Ngangihlala lapha njalo ngangihlala kwaPhi ya. Okokuqala ngangihlala kwaPhi eMlazi ko7 lapha ngasogwini comprehensive school. Ngasuka lapho umthandeni uma ekhipha ialbum nje yesibili emculweni. Ngase ngihlala lapha kwaQ. So abantu abawaziyo kumlazi bayazi ukuthi e17 ikwaQ. E17 nje ingakwaQ. Fike kube i17 e17 ikwaT section bese kuba ikwaQ section. So umuntu ohlala kwaQ kufana nokuthi uhlala e17, umuntu ohlala e17 kufana nokuthi uhlala kwaQ. Sasesivele singabangani sinomthandeni kodwa ke sasingakazani, sasabangani nje abangazani ngaleso sikhathi leso. Uyabona? Naye wayengangazi nami ngangingamazi. Uyabo? So sasilento ekuthiwa i-distance friendship. Uyazi i-distance friendship. Eyoqala i-album kaMthandeni mina ngayidlala mina ngaleso sikhathi babengakabikho YouTube. Ayengakabikho yonke lento ekuthiwa kuthiwa yini lezi zinto media stores zazingekho zonke lezi zinto lezi. Yabona uzwano lami lo Mthandeni ludala kabi kunalezi zinto. Thina uMthandeni samdlala kudala. Yabona sivele nje simkhonzile simthanda uMthandeni kuze kube nje inamhlanje. uMthandeni nje insizwa nje inkunzimalanga yensizwa. Uyabo? So ngane zakwethu anoke niyeke sometimes ungena indaba zethu singama celebrate. Ngoba leyo nto leyo yenza ukuthi nisale nodwa ubheke nje manje mina noMthandeni siyazwana sizinsizwa manje na kulento yethu yokuba ama celebrate. Nina nisele nodwa manje. Uyabona? Singama celebrate thina senza izinto zethu la nina niyangena nina ngenhliziyo zenu ezimbi ezipersonal. Uyabo? So nje Mthandeni mfowethu njoba nje mina nawe sizwana kangaka mfowethu singabangani beqiniso sizinsizwa zeqiniso la endimeni. Ngiyaqinisekisa ukuthi la endimeni nje insizwa zangempela zeqiniso imina noMthandeni Manqele. Lo ngiyaqinisekisa lo. Insizwa zeqiniso yimi noMthandeni Manqele, abanye ke balandela ngemuva. Beza ngemuva kwami noMthandeni Manqele sizinsizwa nje zeqiniso. Uyabona? La endimeni. So bengithi nje ngani zakwethu anginihlambulukele lapho ukuthi thina sinomthandeni ngalento yethu yobucelebrate siyayizwanela nje inina nodwa eningazwani asazi ukuthi nibangani. Thina sinomthandeni siyayizwanela nje. Uyabona? Siyayizwanela nje uma ngidlalisa uMthandeni ngisuke ngidlalisela nje umfowethu nje ezinsizweni. Uyabona? Esingama celebrate kanye naye. Nina ke nibangani nina lapho phansi. Anisitsheleni sinomthandeni njengoba sama celebrate sihlezi sidlalisanela singama celebrate. Nibangani nina lapho phansi la.
nina niyayibanga into eningayazi. Nibangani ngempela lapho phansi emazingeneni lapho phansi. Yini le nibangayo ngoba thina sinomthandeni nokhuzani uyabona noduma kahle nomdumazi nonkosi yamagcokama noma fikizolo nonjoko nolimithi nomjolisi nobahubhi othwasale ekhansela zonke nje insizwa thina siyayizwanela kulento yethu yobuselebhu kulento yethu yobucelebrate siyayizwanela nje masingcwekela sodwa singama celebrate ningenapi nina uma ngidalabha umthandeni esingama celebrate naye ebunsizweni nina ningenapi ngempela nize nithi nje uMakhanya akazwani nomthandeni umthandeni akazwani noMakhanya nikuthathaphi lokho hey nikuthathaphi lokho hey njengoba umthandeni mina ngamthanda kudala kangaka nje namanje ngimkhonzile ngiyamthanda nje umthandeni ngobunsizwa nje uyabona sizinsizwa singababhemi nina ke aningameni bakwethu lento yokuthi umthandeni akazwani nathi la ebcelebrating nithathaphi hey ngathi senisimila hayi engasenisimila singama celebrate ngani zakwethu hayi engathi seniyagamanxa kakhulu manje na senisimila hayi aningameni nina nana ke nibe busy lapho phansi emazingeni aphansi nathi sibe busy nje kulamazinga wethu esikuwo obu celebrate kade niyasidakelwa